Bathanda umculo obingelela umzulu kaShafuza ngibingelela abalandeli bami abalandeli bomculo wonke nababukeli bezigabhoqo TV angazi kodwa nje ngiyabingelela bafethu. Siyakumukela mfowethu umthando womculo kaMaskandi uzokhumbula mfowethu ukhipha i-album yashisa ikhotha mfowethu ungathi ubuyilindele le nto eyenzekile. Engingakusho nje bengazi ukuthi i-album iyashaya ebengingakwazi ukuthi abantu bazoyamukela kanjani kodwa ke abantu bakhombisa ukuyithanda kakhulu i-album bayamukele. Angazi ngathini ngiyabonga kakhulu uthanda ababonisile kule album engisanda kuyikhipha i-latest emasisweni. Uyabonakala ke mfowethu bakufeature abaculi kunengoma uhamba kuyo noduma kahle mfowethu umfana wenjinga eshisa bhe hayi wafika wenza nawe imanga mfowethu kusho ukuthi lokhu ngumfana wethalaka. Kukhomba ukukhula ikakhulukazi uzobiza umuntu onjengoduma kahle uduma kahle ngicabanga ukuthi national artist umuntu odumile umhlaba wonke akho umuntu ongalazi iphathasi so uma sengihamba nephathasi kuyacaca ukuthi no ikhona lento kulomfana so nje engingakusho phela sayishaya ingoma bayithanda kakhulu abantu engingakusho ngiyabonga kakhulu for support akukho okudlula lokho akukho mfethu okubalekile ukuthi ngibonge indlela abantu abasithanda ngayo. I-album yakho mfowethu etolo ihamba kanjani? Ihamba kahle kakhulu. Ihamba kahle kakhulu ngilokhu ngihamba ngayicheck ukuthi sisebenze kanjani ngibone ihlala inomehluko omkhulu ngesikhathi esincane lokho kuchaza ukuthi ihamba kahle kakhulu. Mfowethu singathi lolu lonzolo nalezi zinto ezimnandi osikhiphele zona singayilindelana isikhathi masiqhubeka. Engingakusho nje ku-October ngoba sek-October ngihlela ukuthi ngize neqembu elithile elisha igama ngingakabanika